Phathi wecala likambulali cela ukuphawula. Bengilonga umqapho wakhe-ke lo mfana endlini yakhe. Unamagama ake wakhuluma kumina ngalo leli cala. La uyezwa mawulalelisisa kahle ukuthi wayekhona mhla ifayo kodwa kuyena wambulala. Uthi ukufika kwethu khona abantu ababefikile bafike bathatha umfana base bemnikeza imali bathi wena uyovuma icala. Ngenhloso yokulamba icala ugcine livumile wayithole kuyona le ndawo. Wathi leli cala sihlaziye kahle leli cala uma sifuna isisombuluko sale ngathi besingabheka kakhulu emndenini. Ukhumbule nakubantu besifazane kuyakwazi ukwehla iphendi ngenhloso yokukhipha imali. Lento ngifuna siyibheke kahle abantu bomthetho siyithathe ngokomthetho. Wayekhona mhla ifayo kodwa kuyena wambulala. Leli cala uma sifuna ukuliqeda ngathi besingabheka kakhulu emndenini. Uthi isisombuluko sakhona saleli cala sisemndenini thina sibheka kakhulu emndenini.